Ngiyabonga. Mphathi wohlelo umntwana wakwaminya mhlonishwa MEC wa Art and Culture mhlonishwa Khawula ngiphakamise okukhulu ukubonga nangenhlonipho futhi ngiphakamise indlunkulu yakwakhetha umthandayo indlunkulu yasondini udlunkulu kaMafu ngiphakamise nodlunkulu kaMyeni undlunkulu walapha ekhaya eMachobeni nina besilo ngiqhubeke ngisekhona lapho ngihloniphe kakhulu undunankulu wesifunda saKwaZulu Natali umhlonishwa AT Mphemba Ntuli ndunankulu kaZulu Shenge sekela ndunankulu kaZulu Nkosi yesizwe Nkosi Chiliza ngiqhubeke ngibonge kakhulu kundlunkulu yonke ekhona ngokuhlukana ngokwezindlu zalapha ekhaya nani bondaba ngiyaniphakamisa ngiqhubeke ngiphakamise amakhosi onke amakhosi ohlanga amakhosi asendlunkulu nonke ngokushiyana kwenu ngiyathokoza kakhulu nisekhona lapho ngicela ukuba ngiphakamise imeya yaseJozini umhlonishwa ukhansela uMathe nawo onke amakhosi ikakhulukazi akule region yasemkhanyakude ngithokoza kakhulu kuzo zonke izigcuthwane ze-Executive Council yaKwaZulu Natali nabo bonke abayingxenye yePhalamende lesifunda omeya no deputy mayor ngokunjalo ngiselapho ngiphakamise ongusihlalo wendlu yamakhosi kwaZulu Natali esibambisene naye kakhulu inkosi uShinga ngiphakamisa abadidiyeli bamabutho umntwana wakwaYiphethe kanye no hlonishwa umhlongo nina besilo amakhansela ngicela ukuba ngibingelele ibutho lesizwe eliyingubo yesihlalo ibutho likaZulu nina besilo siyathokoza ukuthi njalo nihlezi nikhona eduze kwami izinduna zomkhandlu waNongoma nakhona lapha emkhanyakude ngibonge kakhulu kwabezokuphepha okuyibona abenza isiqinisekiso sokuthi umthetho siyawugcina ngoba umthetho usungezile uzosicindezela kodwa usuke uzovikela thina singabantu ngithokoze kwabezempilo ngithokoze kumhlonishwa uNomagugu njengoba ephethe ezempilo yize engekho phakathi kwethu kodwa ukhona ngokwemisebenzi yakhe siyabonga eminyangweni wakhe naye kakhulu
ngibonge kakhulu kuwo wonke umphakathi wasemkhanyakude, umphakathi wasemachobeni. Ngiyafisa futhi ngiyaqhuquzela ukuba niqhubeke nibambisane nesilo esikhona manje njengoba benibambisene kahle kanye nomdlokombane. Lokho akungapheli, makuqhubeke njalo ngoba nibona isigodlo sikhona lapha, isigodlo sasemachobeni siyuphawu lokuthi sibambisene futhi simunye. Nina besilo, ngibonga kakhulu isilo sakwaNgwane ukuthi sikwazile naso ukuba sithumele abahlonishwa okungabatwana uMntanenkosi uHlangabeza noMntanenkosi uVumile. Siyathokoza enkwenyameni yakwaNgwane ukuba isihloniphe ngalabatwana ababili ababaluleke kangaka ukuba bezomela isizwe sakwaNgwane. Ngisekhona lapho ngicela ukuba ngibonge kubo bonke abantwana, ngibonge futhi kuyo yonke imbali ebekade sihambe nayo saya eSwazini sayobungaza futhi sayohlangana kanye nabo sigubha umkhosi womhlanga kanye nabo. Okungijabulisa kakhulu nina besilo ukuthi iy'ntombi zakithi lapha kwaZulu ziphume ngey'nkani masiseswazini. Ngithi uma ngibala isibalo sakhona, iy'ntombi zakwaZulu zikade ziseswazini kanye nathi, isibalo sakhona sasifika ku-15,000, okuyisibalo esiphezulu kakhulu, okushoyo futhi okuluphawu lokuthi sibambisene nabezizwe njengoba nabo sifisa ukuba abezizwe behlanganyele kanye nathi nabo. Ngoba lokho uma sikwenza siwuZulu, sikwenza uZulu ukuthi ube namandla kulesi sikhathi samanje njengoZulu wayizolo. Nina besilo, angizile ukuzokwanda kakhulu ngamagama, ngamazwi ngoba usuku lwembali namhlanje. Sekuphele iminyaka engama40 lo mkhosi wafika lapha kwaZulu. Esikubungaza kakhulu kulonyaka ukuthi kumele simbonge uNkulunkulu, sibonge nabanikazi besizwe, nabanikazi besihlalo, nabanikazi baleli khaya ukuthi lo mcimbi siwubambe yonke leminyaka, iy'nhlahla ney'busiso lokhu zihamba kanye nathi njengoba namhlanje sihlangene futhi ukuzogubha lolu suku njengenhlala yenza ngalesi sikhathi sonyaka. Nina besilo, kuningi engifisa ukuba ngikuphawule ngenhlahla, ngizakukha nje phezulu. Ukukha kwami phezulu sesiyawusala thina sigxila kukho
nabahlonishwa ekhona undunankulu wesifunda ekhona nondunankulu besizwe bobabili ukuthi lesi sihlava sizawulwa naso kanjani ngoba impi uma sesibhekene nayo kumele sibe nobuhlakani ukuthi sizobhekana kanjani nayo. Ndunankulu wesifunda, ndunankulu wesizwe, sinenkinga kulesi sifunda yobugebengu lobo obusabekayo. Ukudlwengula, ukuhlukumeza abantu besifazane nezingane. Nalesi sibhamu ke esilokhu siqhume njalo bakwethu. Kubuhlungu lokhu ngoba lesi sifunda isona esihamba phambili kulezi zinto. Kubuhlungu ke lokhu ukuthi sihamba phambili ngezinto ezimbi. Lokhu kuhlukunyezwa kwabantu besifazane uMdlovumbane wayehlezi ekhuluma ngakho ukuthi singabantu besilisa singamadoda siyibutho ithina kufanele ngabe sivikela laba abantu besifazane. Bayabulawa, bayadlwengulwa, bayashaywa. Sizwe sikaMageba konke lokhu kuziqalekiso kuyithi njengesizwe. ISouth Africa yonke ngoba ingaka nje ithina esihamba phambili kulesi sihlava. Yini singahambi phambili ngokulima? Yini singahambi phambili ngokwemfundo? Saziwa njengesifundo esihlukumeza abantu besifazane futhi siyabulalana futhi kunjalo. Kubuhlungu ngoba kukhona unyaka uMdlovumbane sasinaye eSandlwane la abantu igazi laselichitheke kakhulu. Nalaba bantu bamatekisi kwase kubulewe kakhulu bakwethu. Laselithi ibhubesi sizwe sikaMageba ngisacela ke niyongibuzela kulaba bantu bamatekisi ukuthi ngabe baseyabantu noma sebezilwane. Abasitshene phela uma sebezilwane ngoba ikhona indlela okuphatha isilwane. Ikhona. Abantu asebephenduka izilwane sinendawo yabo la kulesi sifunda. Asisuka yini iningi ivulekile. Indawo kubeka abantu asebezilwane. Ethi umuntu ewumuntu kodwa ephenduke ebe yisilwane. Bese ngibuyela ngithi yaphinde yathi indlovu kaMathathela yathi ngibuzeleni ukuthi ngabe baseyabantu yini ngoba mabaseyabantu besafisa ubuntu ikhona indlela okuphatha umuntu. Nami nina besilongo sahamba kuwo Mphemba amazwi amagama esilo esingizalayo. Nakho namhlanje lo mbuzo usobuzwa yimina. Ngoba ingwenyama yahamba ikukhuzile lokho. Kodwa ngiyamangala namhlanje kusaqhubeka. Futhi ke namhlanje angazi noma kulaywa mina yini. Ingathi sekwenzeka mawala manje. Osindunankulu yomele sisukumele
ingonakali ezandleni zethu ngoba siyokhonjwa ngamakhanda ngelinye ilanga kuthiwa yibo labo. Kodwa-ke mhlawumbe ngcono nina Mphemba niyobuye nithathe umhlala phansi, mina umuntu uyobulokhu ungikhombe njalo ngiyoze ngingene egodini. Nina besilo ilokho nje okungikhathaza kakhulu, okulimaza ikusasa lalesi sizwe nabo labo mama abasebancane okumele ukuthi bebe ngomama bakusasa. Zidakamizwa, uphuzo oludakayo. Awu bakwethu, ake sehlise. Uma ukuthi niyakwenza nciphisani, ngoba zombili lezi zinto akukho kungcono. Kokubili nje kuholela egodini ukuthi ungabi umuntu, ukuthi ube yinto nje. Nina besilo ilokho abengifisa ukuba nguphakamise esizweni namhlanje. Ngiyazi ukuthi usuku lwenu namhlanje lolu ilokho nje bengifisa ukuba ngikwendlulise esizweni okungikhathaza kakhulu, okungasilalisi ngisho ubuthongo, ngoba ngiyazi ukuthi uMkhwanazi ongumphathi wamaphoyisa esifundeni usebenza ubusuku nemini elwa nakho konke lokho sengikuphathile, ngoba akusiphethe kahle siyisizwe futhi yithina esihamba phambili kuko. Ngalamazwi ngithi kusasa umcimbi uyaqhubeka la sobe sesunqamla khona, la sobe sesivalelisana seniphinde emakhaya. Ngithokoza kakhulu ukuthi ninginikeze ithuba lokuba ngiphefumule kini, nami ngithunywa imimoya engaphezu kwami ukuba manguphathe lokhu. Nina besilo ngithokoza kakhulu bantwana bami kusekhaya lapha njengamihla yonke. Ngifuna nikhululeke, umuzi wamakhosi lona, umuzi wesizwe. Ukhona ke futhi ngenhlahla yethu nomama walapha ekhaya. Akukho enizothi nishoda ngakho, konke kukhona. Ngalamazwi ngithi jabulani, nijabulele ukubungaza ubuntombi benu. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu kusekhaya lapha, nikhululeke nje, umuzi wesizwe, nizizwe nisekhaya. Ngiyathokoza kakhulu. Inkosi inibusise.